Sixhumana nentatheli engumdidiyeli weindaba zesiZulu uNqubeko Nzimande ukuzwa ngokwenzeka njengamanje ngaphandle kwekomkhulu leSABC Auckland Park eGoli. Nqubeko, sikwamukele indabeni zasemini, sitshele kwenzekani njengamanje lapho khona? Ngibingelele kona noxolo futhi ngibingelele nakubabukele emakhaya. Njengamanje ke izinto ziyaqhubeka njengoba ke kade usho ukuthi uyaqhubeka umbhikisho. Inyunyana ke yezisebenzi ezingaphansi kweSABC iCWU iyona ke ebekele iSABC umnqamula juqu izolo ukuthi uma ngabe ingayihoxisi incwadi zokudiliza izisebenzi ezikhipheke izolo, lo mbhikisho ke noma isiteleka sanamhlanje ke sizoqhubeka. Njengokubona ke izisebenzi zeSABC zingahambi ke zodwa, kukhona ke namanye amaqembu ezombusazwe azoyilekelela kulesikhalo sazo ke sokudilizwa. Zikhona ke kubalwa ke abantu beEFF, iqembu ke EFF, ngokunjalo futhi ke neqembu ke leANC. Bonke ke bakhala ngakho ukuthi ke izisebenzi zeSABC mazingadilizwa. Uzokhumbula ke futhi ukuthi neyinyunyana yezisebenzi ke ezingaphansi enyunyana yezisebenzi ke mhlambe engathi ke ezinye zezisebenzi zeSABC zingaphansi kwayo eBhemawo, nayo ke ithe izemikela enkantolo yezisebenzi ukuqinisekisa ukuthi ngempela lolu hlelo lweSABC aliqhubeki lokuthi ke kudilizwe zona ke izisebenzi. Lokho kwenzeka la eAuckland Park ngaphandle kwekomkhulu leSABC akuyona into eyenzeka la eAuckland Park eGoli kuphela, kodwa nakwezinye izifundazwe kwenzeka into efanayo. Sibonile la sifundazweni KwaZulu-Natal, sabona nako Western Cape eKapa emahhovisi eSABC ukuthi izisebenzi zibumbene zikhuluma ngazulinye ukuthi azifuni ukuthi ke aqhubeke kona ukudilizwa ke kwezisebenzi. Mhlambe ngithi ukuqhela nje kancane ubone okwenzekayo njengamanje. Abanye babantu abaphumile labo kuzokweseka ke izisebenzi zeSABC kulombhikisho ke wazo, ngethemba lokuthi mhlambe lokhu ke abazama ukwenza kuzokwazi ukuthi iSABC kuyinqande ekutheni iqhubeke nalolu hlelo. Phezukwalokho futhi uzokhumbula ukuthi iSABC namhlanje ikhiphe isitatimende lapho iveze khona ukuthi ke sikumisile ukudilizwa kwezisebenzi insuku eziyisikhombisa, okusho ukuthi ke bazophindela etafuleni bazame ukuthi bakhulumisane baxoxisane nazo zonke ke inhlaka ke ezithintekayo ke malungana nakho ke lokudilizwa kwezisebenzi. Ngiyacabanga ukuthi kwamanje noxolo ngenxa yesikhathi ngathatha intambo ngiyibuyisele kuwena. Lawa bekunqubeko Nzimande ubesibikela bukhoma engaphandle kwekomkhulu leSABC eAuckland Park eGoli.